Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesabuthu ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo. Ofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu kwembukela ukuthi sifike la kwe-channel ethu enkulu la sichushisana khona ngokwesintu siphinde sixazulelane ezinye zeinkinga esibhekana nazo thina njengabantu. Nanamuhla ke angihambi ngedwa, ngihamba naye umkhulu Mlambo. Asikubingelele baba. Thokoza mkhulu. Baba uMlambo lesiteshi sikhula usuku nosuku. Ngiyafisa ukuthi siphinde abantu sibathi halamuzi. Sibatshele ukuthi baba uMlambo umuntu osebenza kanjani, umuntu owathwala, umuntu owathwasa. Sibehlukanisele baba uMlambo. Thokoza. Ngoba kubalekile ukuthi abantu bacaciseleke ngokuthi umuntu usebenza kanjani. Ingakho nami ngihleze ngikucacisa ukuthi umuntu akasitshele ukuthi usebenza ngezilwane zakhe athi umehamba yakothwala wathwaliswa zona noma usebenza ngedlozi usebenza ngabantu abadala. Thokoza mkhulu. Hayi siyabonga baba uMbanjwa umkhulu uMlambo lo owathwasa. Waphuza igazi lembuzi wathwasela amandawo wathwasela idlozi lethe phecelezi elibizwa ukuthi uGedle. uGedle lwehlathi uGedle lwempi uhlahla lugodo. Umuntu othumulele akutshengise ini umuthi. Angisebenzi ngelwane, angisebenzi ngasalamusi. Cha. Sebenza nje ngedlozi nje. Uyazi baba uMlambo wangenza manje ngajula uma ukhuluma ngoGedle. Okuthi wena wathwasa baba uMlambo. Thokoza. Wathinta nendaba futhi yomndawo. Thokoza. Baba uMlambo kunabantu othola ukuthi mhlambe kwakufuna athwasele umndawo. Thokoza. Kodwa nawangakwenza lokho mhlambe wahamba wayokuthwasa wathwasela enye into. Thokoza. Wayibona lo? Thokoza. Leyo nto baba uMlambo kusuke sekudaleka inkinga kumuntu ngoba mase kuzofanele ukuthi asebenze. Akasezukwazi ukuthi asebenze ngoba uthwasele enye into kanti umbethu idlozi eliphethe enye into. Thokoza. Ngifuna lapha uMlambo sibuke ukuthi kunabantu 1 abahamba baya kothwasa. Abanye mhlambe kwangafanele baba uMlambo ukuthi bathwase. Ngesizathu ukuthi ukuthwasa kuyimali ngamtshela umuntu ukuthi akazothwasa. Kodwa kukhona mhlambe kwakufanele baba uMlambo ukuthi aye kothwasa. Kodwa la kade ethwasa khona akhona ithongo elalifuna ukuthi kube ukuthi uyothwasa khona ngoba ithongo ilona elibona ukuthi lento uzoyithola lapha. Siyakwazi baba uMlambo ukubalungisela labantu mhlambe sisongena lapho. Ngifuna ukuthi baba uMlambo asicacisele eqala ukuthi yena uyathwasisa yini, uma ethwasisa ikuphi la ethwasisa khona abantu, iziphi izigaba akwazi ukuthwasisa kubona. Asichazele nje kabanzi. Thokoza mkhulu asibona. Ngiyathwasisa ubungoma lokho ukuphuza igazi lembuzi. Ngiyakuthwasisa lokho. Okwesibili engikwenzayo uma umuntu ehloshwa leli dlozi okuthiwa indawe idlozi lasemanzini. Kuyahlukana ke lapho ngoba amandawe akafani. Khona amandawe indawe lasehlathini. Khona indawe asemanzini lelo kuthiwa yini Inzuza.
angeke ke ulithwasise idlozi lasemanzini ngomuthi owuthola nje emahlathini. Kumele kube nomuthi okhethelekile owuthola emfuleni, ekujuleni kwani komfula. Lelo dlozi lelo libizwa ukuthi idlozi lani lenzuza. Bancane ke abantu abakwaziyo ukuqondisa idlozi elinjengalelo ngoba lifuna uthole ukuthi ngempela lona lifuna ukuthi lenziweni. Ngoba kwalona igobongo kunegobongo elikhethelekile. Ngoba akona wonke amadlozi ngathi mefika umuntu umnikeze ini igobongo. Ngoba ukuthwasa akusiyona iuniform, akuwona umfaniswano. Bangafika abantu babe bane, babe 10 bazothwasa into efanayo, kodwa uma bephuma bezophuma baphathe izinto ezingefani. Ngoba indlela owenza ngayo edlozini lakho uyalibuza idlozi lakhe ukuthi lo muthi engisebenzisayo mina ngabe ukhona owenu yini na. Nabathi ukhona uyawuthatha uyafaka. Okugcina ke lokhu inyanga obuthe phecelezi ubizwa ukuthi ubugedla. Ubugedla umuntu ephuphe esemahlathini, aphuphe izilwane, umuntu aphuphe amasosha, aphuphe impi. Ubugedla buyahlukana ngoba kunobugedla obehlathi, ubugedla bempi. Uma umenzela umuntu loye kufuze idlozi lakhe lize kuwe wena ugobela, lingagcina ukuza kuwe kuphela, lize nakuye, lizokhuluma naye. Ngoba idlozi elikhuluma kugobela kuphela lingakhulumi kumnini wendaba liyinkinga. Kufuze elikhulume kuye. Uma ekubikele ekseni ukuthi ubonisiwe kanje mlalele ngoba lokho kuzokwenza umsebenzi wakho ube lula. Thina ke abanye singathanda ukuthi umuntu ozothwasa akutshela amaphutha ukuthi hayi ubezokwenza uzokwenzani kanti ulwazi unalo kanti kubalekile. Ngakho ke idlozi elinjengalelo ilona elikhombisa indlela ukuthi yenza kanje, wenze kanje ngosiko olufanelekile, olukhethelekile. Angeke nje lo dlozi khona amadlozi anjengalawo angafuni igobongo, angafuni ukuthi ashayelwe ini igubhu. Ninjena nje mina angikaze ngishayelwe igubhu. Ninjena nje mina bengibuyiswa kuthiwa lo muntu ningamshayeli ini igubhu. Ngakho ke idlozi ufuna likhulume babombanje. Mhlambe babumlabo sesizophetha. Konke lokho kubona ngani kungabe kusayileya inhlolo yini ekhethelekile? Kunjalo mkhulu, ngiyithanda labo umlabo mothi asina uniform yokusiza umuntu. Umuntu usizwa ngendlela ithongo lakhe lifuna ngayo. Uzifo zonke uyinkinga, uzifo zonke ukuthi wonke umuntu uzomnikeza into enjani efanayo. Kungefane. Kungefane kubela kuyo le nto lokuthi kubalekile ukuthi ulalele ukuthi izwi lithini. Mina ke ngiyathandaza mkhulu, ngiyathandaza uma kumele ngithandaze, ngiyathandaza uma kunethongo lakhe kade lithandaza. Ngiyakwazi ukulandela ukuthi yini le elifunayo ngilenzele ngalendlela leyani yokukholwa kuze kumukeleke izinto zakhe. Baba Mlambo asingasayoni mbukelo opunga yesintu TV asivele siyigoqe. Uma kuthi khona eminye imibuzo nayo nofisa ukuthi baba Mlambo akucacisele kukona, le number lokuzibona zivele escreenini ezakho baba Mlambo. Mthinte ukuze ukwazi ukusondela eduze. Ngenzeka nawe mhlambe wathwasa kodwa manje akusebenzeki, ngenzeka bakuphambanisela bakuthwasisela into engeyona kanti kufanele uthwasele lenye into. Ubaba Mlambo ukhona uzokulekelela. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siyaqhubeka subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Hey,
Bakhethiwe